Igama ngophaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingcwele leni ibhuqa imiza bafakazana ngotholo betshise thuluza ngihambi nalo ngifice ensimini exama uxakile kusazoshuba kusengezekela mayini ngumafavuke njengedanga abanengunu ukubhathwa ikhulule kumfuka amakhanda khanda indlondlo le enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngcwele ingaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi kahle kahle lamanzi aqhamuka ngoba kuyabonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa mase sibona amandla semazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso namandla semazulwini namhlanje sebeyangangithanda wena onyanyayo fokof ngeke ngizwe ke mpatha mina xoleka kufake njengoba ngilapha into ebaluleke kakhulu ukukhuluma mina mangivula umlomo wami mina mangivula umlomo wami ngikhuluma ukuphila ngikhuluma ukunqoba ngoba ngiya understanda ukuthi kwenzakalani emakhaya la ngiqhamuka khona ngiya understanda ukuthi ozalweni kwenzakalani ngiya understand ukuthi emsebenzini kwasebeyitholile imisebenzi kwenzakalani ngiyaqonda ukuthi ngimabhizinisi kwenzakalani ingakho mangabe ngimina ngivula umlomo wami kumele ngikhuluma ukunqoba ngoba ukukhuluma kwami kuhamba nolwazi empilweni ukhiye kwento ebalekile ulwazi information knowledge is power thanda ungathandi buza noma ubani knowledge is power uyabona mfowethu uma umuntu obalekela ukuthola ulwazi uzoba isiqhila sempilo ingakho ngithi mina uma ngabe ke usulutholile ulwazi lwasesikoleni thola futhi nolwazi lwempilo as like life orientation lwazi nje ukuthi empilweni kwenzakalani empilweni ungabi ngempela umuntu ongaqondi kodwa ufuna understand kwenzakalani ngithi mina kuwena uma ngabe empilweni ufuna ukunqoba into ekumele uyi-understand mawufuna ukuya phambili ufuna ukuba strong ufuna ukuthenjwa isinqumo sithathile awusijike wasithatha isinqumo khona abantu abazokusupporta ngesinqumo susithathile khona izidalwa ngoba awuyiphileli mfowethu khona izidalwa ezingafuni nawe ezizokusupporta ngesinqumo sithathile khona izingilosi khona abantu abaphilayo abazokusupporta ngesinqumo sithathile khona ipower ezokulwela ngesinqumo sithathile uma sewusijika isinqumo sithathile uyayidayisa yonke lemimoya ebisikusupporta uyawadayisa wonke lamandla ebesedele konke ezokusupporta wena ngesinqumo sithathile fana bengabe uthatha isinqumo sokuthi ngifuna ukuyishada intokazi yakabani idlozi lakho la activateka la kusupport abakuthandayo kwifamily bathi uyashada umfowethu abasekhweni bayajabula uNkulunkulu uyayibless into yeni uma wena sewujika ngenxa yengcindezi yama ex sewujika ngenxa yengcindezi yabathakathi lo muntu ebuye umlobola sebeyakujikela nabo sebelwa nawe ushawe isinqumo leli dlozi ebelikusupport seliyakujikela lilwa nawe lamandla ebese endosile into yakho ayakujikela abantu abaningi bashawa zinqumo abayithatha bese beyakujika empilweni baba isinqumo sithathile awusijiki ingakho kuqala kusekhona lento yokuthwala wawuthi mawuthatha isinqumo kube impoqo ukuthi ngeke usijikise uthanda sewukhala ngeke awuvumelekile yini kungavumeleki ingoba dimo uphakama zikhona izinto ezizokulwisa bakhona abantu abazokulwisa khona abakusupportayo khona abakulwisayo ngenkathi sewujika isinqumo usuke sewudayisa laba abakusupportayo usuke sewudayisa laba abasupportayo mfethu awubadayisa abantu abakuthandayo mfethu awulidayisi idlozi othi mawusukhulumile lithi siyakulwela manje asiphume siyoyifuna lento
Uma wena sekuyofuna lento usuyajika umulalizolo uthi ngiyokwenza ukuthi ungajiki ngakusasa ngoba the moment uthi mina ngifuna ukuthi ngiyokwenza lo msebenzi lona idalwa zonke ziyakusupport ziyafuna mawusujika uyazidayisa ingakho bekuthiwa mawusuyibekile idate yokuhlaba awuyishintsha uyihlehlisa ngoba it's not about you, it's about him imoya ekugubezele esijabulile mawusho mawujika njalo ugcina ungasathembeki. Once wakwazi ukuma kusinqumo noma sishisa kangakanani utshelwa yimi mina njengo King Bhaka ngiyayibona impumelelo kuwe kodwa mawuyilo muntu othatha isinqumo bese uyajika ungayobuza ngishajele bangakutshela mawususithathile isinqumo sokuthi uyaphakama ngendlela ozophakama ngayo masu uyasijika igebengu zingakulimaza ukulimaza awusijiki isinqumo osusithathile umuntu wesifazane lapho ukhona uma ngabe kune argument rule number 2 rule number 1 lothi isinqumo sithathile awusijiki why ungasijiki ingoba mayisi backfire kumele kube isinqumo sakho esokwazi ukulwelwa bese siyakunqobela awukwazi ungabukhona impi emhlabeni khona abantu abantekele emhlabeni khona umuntu uthatha isinqumo namhlanje kusasa uyasijika nge-challenge encane ezacile siyayijika lento uyijikelani lento sewusatshisiwe usatshiswa masimba mani usithathile isinqumo sokuthi uyamnika lethenda sekufika abantu bamkhuluma kambi usuyayijika awusamniki bese nivumelene ukuthi uyamnika ithenda ubusuvumelene nowakwakho ukuthi uyakolobola sewuyajika wena sewuthi ube namaphupha amambi vele mosikuyaliwa ngoba khona babophila abathi ungaloboli vele kuyaliwa mosi uthathile isinqumo ukuthi uyawuvusa umuzi wakini uthi mawusho njalo sekugwebheka imoto yakho sewuthi angisawuvusa umuzi ucabanga ukuthi njengoba ubuwiswa yini ubuwiswa zilwane ezingafuni ukubona ikhaya lakho liyaphambili njengoba ulivusa ziyalwa ima vusa umuzi wakini waza kuthini oKing Bhaka siyilwe lempi sinqobe uma subambisene nathi futhi awusidayisi awuyenzi lento ukuthi kuthiwe siyaqala siyayilwa impi yakho sithi la siyilwa wena usuyajika kusasa uphi manje nangu seyoshona le maputi uyenzani thiwa hayi kuthiwe kunenyanga othi mawufika khona uvele uyibonisile ungayibonanga iza uthe uyozama uconfuse wamasimba confuse uyama ngoba izimpa ayifani khona impi enganqotshwa ukuphela kwenyanga mayiqale manje ukuliwa khona impi engaqotshwa after 2 months khona impi enganqotshwa after 1 month ngoba abanye impilo zabo zikuma overdraft ngokweinkinga izona esezilawule kulomuzi uma kuthiwa kuyaliwa uyabona kuyaliwa la kodwa ibesezinkulu inkinga bese kunelwane ebese yiphila ngisho kubantu egazini labo ngaphakathi kanti umuntu kuphila idlozi akuphila isilwane kuyaliwa la ngithi mina even umuntu wesifazane uma ngabe kune argument rule number 2 niyabonisana nifamily uwe nomyeni wakho niyabonisana kodwa makufika isigaba sokuthi njengoba nibonisana understand is lokugcina le ndoda why kube le ndoda lokugcina ingoba mangabe kwenzeka ibackfire iyona ekumele ivikele wesifazane isinqumo ezosithatha makuthiwa siyagaxela kufuneka isimele noma sishisa ngoba sithathwa indoda hayi kube yizwi elomuntu wesifazane mase kumele kuliwe useyakhala futhi endodeni ungilweli awenzi lutho inqumo oyithathayo nje ndoda bonisana nomuntu wakho umuzwa thiwa kanjalo kodwa macaca ukuthi ekubonisaneni kwenu naye unenkani esogcina isinqumo sendoda once kwabe sowesifazane sokugcina awukho leyo muzi amasimba umuzi awukho leyo muzi amasimba
Indoda kumele ivikele umuntu wesifazane. Indoda kumele imuphe umuntu wesifazane imali. Indoda kumele imlalele mayekhuluma. Ibisi yasithatha isinqumo. Hayi indoda evele ingafunda ukumuza umfazi wayo amasimba endoda mulalele ekhuluma bese niyabonisana mangabe ukuthi unale nhlobo enenkani yomfazi isinqumo sokugcina sendoda mawuhlulwe liyonto baba yona le passage kodwa mawungizwe kahle usazonqoba empilweni ngoba ama challenges wona asazoba khona. Ingakho mina ngibalwela abantu ngani ngokubabonisa ngokubafundisa ngokwakamoya ngiveza ngishinto engavezwa mina ngoba yinto akekho umuntu lemhlabeni engathi angaba namandla wokungichallenge mina akekho zingayisabisela nje inyoni lena le kodwa mase kuthiwa sibhekane hayi ngeke balunga ngeke noma kuthiwa ubani sekuthiwa nje sibhekane kukhulunywe ngento yakamoya noma kulwelwa abantu ngeke balunga noma kuthiwa ubani nginkunzi. Ingakho nginedamu nanti yagcwele liyachichima nanti lapha enzansi liyachichima. Ingakho ngidela konke mase ngilwela abantu. Uyabona nje this coming Saturday ngizobe ngila edamini vele ngizobe ngenza lensebenzo eyenziwa bengabe kuyiSaturday abantu abasuke besuka all over ngizobe ngihlabe ngishiya ikaphe ezu3 cabanga bazobe bezosetshe uzobe kuzosizwa abantu. Kodwa nje ngoba ngihlaba ikapa zo3 ngoba ngenzelani ngifuna bobe behamba nezinto ezimimoya ezizilwane abamabhizinisi ashona phansi izinto eziboshiwe abantu ngifuna ukuqaqa mina this coming Saturday ngizobe ngidla njengoba ngilana nje manje ngibhizi ngiyasebenza isikhohlweni ngiyasebenza edamini ngibikezela ukuthi Saturday ziyabuya la bese kuthi 3 May so besilapha eGugudlamini workshop yila ngiyobe ngivusa khona ngisho ishosha lapha abangazi kahleke bawo bebona kade babebuza abanye kenibhaka sifuna uphinde futhi uqhamuka uzodemonstrate siyakwazi ulapha ngiyobe ngikwenzela ke manje 99 umehluko ngoba ngingashuthi angiyona le nhlobo mina eshuthayo angiyena umuntu we content mangisebenza ngezi content mina ngibeka abantu ne privacy yabantu phambili nomnqobo kabantu. Ngifice mina ngedamini ngilwa impi yomuntu ngibhizi ngiyamshutha xa ngikwenza amasimba mina inyoni nenyoni eshuthayo umuntu bese enkingeni amasimba leyo nto le amshutha umuntu umsiza hayi ngiyabona ke nje ma ukuhlapeke uwedwa noma uzenzela icontent yakho noma uzenzelani I don't care kodwa ma usiza serious ayifune ikameli ya distractor ngoba kusuke sengase wena mawusebenza kusuke sekufika amandla awakho amandla ngathi shutha and mawusu usebenza sekufika ipower awubi normal ungathi kufika ipower awukho normal nansi la indoda necamera ibhizi yakushutha iyakuthwebula phela ukushutha ukuthwebula umuntu akashutha umuntu. Ngiyabona nje ko TikTok lapha ididide eziningi mengabe zenza izinsebenzo ziyashutha nje ngaphandle mawu addressela abantu mawuba addressa ke anginankinga ungabashutha noma uyidlalela ipolitiki ungabashutha kodwa mawuthi spiritual usuyasebenza baba emsamo wakini ngeke ushuthe kunobaba wakho kunabafowenu odadewenu nizoshisa impepho. Uyabona mzwana abantu abashuthayo bashutha kubo kuhlatshwa imbuzi kuhlatshwa inkukhu kuhlatshwa inkomo beshutha yena emsamo ubhizi ubaba wakho uyakhuluma nempepho bafolile bafowabo la uyashutha ila ngiyobona khona ukuthi hayi ke ba right ngiyoxolisa nokuthi ngithi akushuthwa mangabe ngiyobotha hayi ngoba ukwazi ukushutha ngisho ubaba wakho eshisa impepho kini hayi shuthi kini vele niyashutha kodwa mawusathi awukushuthwa kwakini manikwenza kodwa mawusuthi wenza umuntu wangaphandle usuyamshutha umenza isilima lo muntu wangaphandle benza isilima umuntu wangaphandle noma yinini mfethu lapho ukhona thatha nanka amazwi awu2 phela. Rule number 1 isinqumo sithathile awusijiki ngoba usuke unga understand ukuthi obani esebedele ubona besupporta wena abadayiswa abantu abathe bayakusupporta
kwesinqumo sakho. Rule number 2. Uma kune argument between indoda nomfazi, izwi lokugcina elendoda ngaphandle bengabe leyo muzi kuumuzi ongathi shu, kodwa makunengane kwakhe umuzi, izwi lokugcina lendoda ngoba ekugcineni iyona ekumele ilwe. Ningixolele bosisi bami, ningixolele bomama bami, truth must be told. Uma kuukuthi sewisingle mother, mutholeke umuntu okwazi ukukubonisa ngokweqiniso. Ngaba umalume, ngaba ubaba abafowenu, ngaba uanti thizeni, muthola umuntu ozokubonisa ngokweqiniso. Umbona ngani umuntu okubonisa ngokweqiniso? Funa ngelinye ilanga ubuye uthi akakugcwalisele ngo-3000 ubone uyomnika yini. Uma uzothi mawuthi uyashota ngo-3000 angakugcwaliseli, kodwa uthi uyakusibonisa ukwenza isilima leyo muntu, uzokufaka ehlathini, funa ubuye umteste. Uthi baba mncane, nakho ngishoda la, ngishoda ngo-2000 baba mncane, bengicela nje uke ungiboleke. Beke wakunika uneqiniso, kodwa beke walandula wathi hawu nami kuyabheda, ungaphinde uboniswe iliyonto. Ilambi liyahlupheka, ifaka umoya wendlala kuwena, ngaboniswa iliyonto le. Kukhulunywa ukuphila empilweni. Iba naye noma uyinsizwa umuntu okwazi ukukukhuza. Ungabi lensizwa ethi hayi mina ngikhuzwa mina. Hayi ngeke. Noma ngaba yedwa bababili okuthi mase kukhulube bona uthi I withdraw, I understand. Ngirong, ababe khona abantu abanjalo. Mawungenabo labo bantu abakwazi ukukhuza usikhotheni. Sikhotheni ongakhuzwa, amasimba kasikhotheni. Mawungakhuzwa wena. Akekho umuntu ohlala phansi nawe nje akubonise bese uyabona. Noma kuthuba udiniwe, shuthi wena ungadina ubaqeda abantu nesiphamu. Akekho umuntu othi urongi lokho, asiqale silalele. Yonke into yakho nje wena yenza as much as you want. Hayi wamasimba kasikhotheni, xola kufakela amasimba. Xola mina King Bhaka. Saturday zonke indlela ziza eMidi Ilovo King Bhakanzama Dam. Funa ukuhlala nje ikaphe ezu3 sengiqalile nje ngila. Ngilungiselela insebenza ngomgqibelo. Bantu basuka all over bayeza. Uma ngabe mfethu sisebenza azi ukuthi uyashintsha ube yilunga lefamily yethu enqobayo. Ngijabulile nje ngeke ngaposta lapha ya abantu abanomakhanakanda bethenga imoto ubuthaphu, abanye bethenga izindlu, abanye kunyuka amabhizinisi abo. I'm very proud of you lapho nikhona. Ngiyabonga kakhulu nize ngazo lezo moto ngoMay kule event yobikhona lapha ya eThekwini. Siyophinda sibe nensebenzo yasolwandle leyo ngene esikepini nalabo kodwa banomakhanakanda kuphela ke mase ngiwolwandle, kodwa for lapha eKudlamini workshop kobe kukhona lokho uhlobo lomuntu kuKudlamini workshop. Ngizobuya ke nama details agcwele, kodwa kwamanje Saturday, this coming Saturday ngila eDamini. Babhukhile abantu bayeza. Uma uthe uyafona wangangithola, don't stress. Uvele nje ugooglishe nje uthi King Bhakanzama uye straight eRocky Ridge. eRocky Ridge kuba netransport esuka khona seyiza leDamini. Yabo kune shack esuka from Rocky Ridge seyiza la eDamini. Imoto yakho iphake kuRocky Ridge bese ungena nje kwishack elethana la eDamini. Ngaphandle ke mawuthi hayi ufuna ukuzambela ngeyakho, kodwa nje uyaphaka Rocky Ridge. Yabo yimi okhokhela leyo transport esuka lapho izila, yimi ofaka upetrol yonke into, ngoba phela kumele nginiphathe kahle. Makufikwa la this coming Saturday ngoba ngihlaba ikaphe ezu3 khombisa ukuthi abantu ngibathanda kanjani. 3 don't ukudlala mina, abangibizi King Bhaka for nothing, angibizi. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uBhaka udakwe yini ngoba inqwele le ebhuqabhuqa imizi yabafokazana. Yabo ukuthi ngikhona ngempela nakho. Yabo ngikhona ngempela eDamini nakho. Yabo igcwele nakho. Ikhona ngempela, ngikhona ngempela nakho.
nakho khona ngempela